Lo muntu lo uyayivalela la ekameleni. Intombi ehlezi khona endlini nanzi intombi ehlezi khona endlini. Wena yakhe angikaze ngibone iyiphi intombi okhuluma ngayo ubhuti ngoba pregnancy test itholakala endlini kodwa intombi angikaze ngayibona endlini. Okay. Mubuze-ke nami. Futhi into engixakayo sikhona sikwenzayo. seke ngathatha ifoni yakhe ngakhuluma nawe. Ngakusendela imessage ngixoxa ifoni yakhe ngizenza yena ngibuza ukuthi indaba yengane sokwenze njani kube ngazi ukuthi usezobamba lo waphendula bathini bhuti. Uphendula yena lokuba mina ngathatha ifoni yakhe lo ngatshontsha yona ngakhuluma nawe. Waphendula futhi wena waphendula bathini. Wena phela noma utshela ukuthi ukhuluma naye. Uwathi waphendula. Uthi usisi wathatha ifoni yamuntu wakhe. Wathi waphendula bathini utshele naye ukuthi lento leyiphelile manje waphendula bathini. Ubaba enganyakho bhuti. Wena wasala wathatha ifoni yami wakhuluma naye. So bese kubone lokho. Ubaba enganyakho. Angichaza wena umthembi umuntu wakho. Umthembi umuntu wakho wena. Chaza ubhuti wami ubaba enganyakho yini wena bhuti umuntu wakho lo awuthembi yabo. Kade angitshela umuntu wakho. Uyena muntu usacela ukukhuluma naye umuntu wami ngoba yabona njengamanje khuluma njengoba sekula shuse kusekugcineni vele iqiniso kumele ulazi. Ngangifaki mina kodwa. Ukhona nje. Ngolunye usuku ungekho ngicabanga ukuthi wakade ulanda abangani bakho nahambile. Ngiyanibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV ngiphinde nginamkele kuhlelo esibizwa ngokuthi izinkinga zomndeni. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya komsavokazi umvuleni, ngintokazi ezalama Mkhize, ngumamsebenzi Ndlela. So today sibiziwe ke nguThulile. Uyachaza kabanzi ukuthi mina ngilo uhlobo lentombazane ethandana nobulili obufana naye. So unentombi yakhe. Kahle kahle uthulile and kuningi sekwenzekile endlini athe methi uthi shui kubangani bakhe intombi yakhe isale nobhuti wakhe endlini uPhilas and ekusaleni kwabo bowu2 kuvele kwakuningi kakhulu kwenzakalayo asike simuze chaza ukuthi kwenzekeni. Sabona kanjani? Yebo sawona sisithanda. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nanokuthi ke why usicelile ukuthi asondele kanene. Igama lami nesibongo nguThuli. Kwanza angwanqoba isibongo. Ngoba nginibizile nginenkinga. Kahle kahle ngubulili bokuthandana nomuntu wesifazana omunye. Okay. Yebo. Manje ngihlala naye umuntu wami ngithandana naye kanye nobhuti wami siqashile emqashweni. Okay. Manje uma nginibizile nginenkinga ngoba sihlala sibathathu. Ngathola iPT ingqomeni. Nami ngithi ngiyashanela nje mengithi ngiyabuza ukuthi ubhuti wami wathi intombi yakhe le pregnancy test. Kodwa abantu engixakayo angikaze ngambona umuntu wakhe ubhuti wami. Manje sihlala nje sobathatha angaze ngambona ivakasha lo muntu wesifazane angaze ngambona nje ithi na intombi yami sisi wami. Manje ngase ngixakeke ukuthi le PT uthi yamuntu wakhe. Mekhamba isikhathi kodwa manje ngibona ama-symptoms awumuntu okhulelwe kumuntu wami lo ngithandana naye. Usisi. Yebo mina phela ngumuntu obuye ehamba yabo. Ya ngibuye ngiphume lapha ekhaya. Khambe ngiyohlala nabangani bami besale bobabili. Okay. Ya angazi usikwenzala nsizwa mhlawumbe ngingakwazi usiningisize. Ngoba ama-symptoms ngabona umuntu wami bengithi ngiyambuka ngisamboni kahle. Yini wenzani? Umaphi ama-symptoms lawa? Uyaphalaza mengimthinta akasathandi. Abo Okay. kanti kumele ubhuti wami ngithi ngiyafika nje bahleli futhi bobabili kuyahlekwa ku right. Bahappy. Nangena mina ngibone bona be right kodwa umuntu wami sekiba naye mina akasabo lo muntu lo engijwayele ukuthi eboyena. Sinesikhathi singana nithandana no sisi lo? Asina 3 years manje sithandana. 3 years. Kulo 3 years lo mhlambe uyilo muntu lo oqale ukuthandana nabantu besifazane ngawe noma vele into vele kwi-relationship yakhe eyedlule wayevele ethanda namantombazane? Hayi angimazi kahle kodwa yena mengitshela ukuthi hayi bethandana namantombazane kodwa futhi unayo ingane umuntu wesilisa omunye. Oh okay. Yeah. Wayesesithandana ke washintsha ke futhi unayo ingane kodwa umuntu wesilisa. Wena uthandana namantombazane kuphela noma nawe ushaya ngapha? Hayi mina ngithanda nawo kuphela amantombazane.
So awubangeni novalo lokuthandana nomuntu owaziyo kahle ukuthi unengane nakanjani umuntu uyamazi umuntu wesilisa. Kungenzeka ukuthi namhlanje angathanda ukuba nawe kodwa uyakhumbula usayibo. Konje khona into enje futhi phezulu into enje ngelinye ilanga uthi uyambona sephuma kanje. Angangenalo uvalo. Ngoba nami engibona nje angibona ukuthi ngathi useshintshile nesitayela sethu nje sibe sigqoke nangaso nje ngiyabona ukuthi hayi kulento le nami ngikuyona. Ngingenalo uvalo. Lalo. Ubhuti wakho yena umuntu okanjani? Bhuti wami sasuka ekhaya sazohlala nemqashweni ngoba nabazali basebengasekho. Abo nasemndenini nje sabantu abahlukumezekayo. Sakhetha ukuthi siqashela naye bhuti wami sahlala sobabili ngase ngithatha nomuntu wami. Ubani osebenza la ekhaya? Mina ngiyintohozi naye bhuti wami kwetohozi. Niyahlanganisa shoot. Yebo. Shoot uthi udla nje ngoba nakukhona wena nawe usifakisa. Yebo. Sebathathu nje. Manje ngiyaxakeka-ke kubhuti wami sengitshela ukuthi umithisiile nentombi ngaze ngibone nale pregnancy futhi ngithola khona la endlini emgqomeni lahlala khona. Akuhlangani ngempela. Angikwazi ukuthi ihlangane. Nalama kuthiwa ubhuti wakho uyena ophuma yahambe ovakashela intombi yakhe. Kodwa mesifika kanjani iPT endlini? Esifika la. Manje khobe isisi wami awuthi ngibacela labo mhlawumbe ngakwazi ukuthi ningisize kulolu daba ngoba bona bobabili. Omunye sengazama ukuthi ngitshontshe ifoni yalo munye ngathi ngitesta lo munye ngibuza indaba yengane ithini. Waphendula futhi naye lo. Waphendula washo ukuthi indaba yengane basazoyilungisa. Angazi ukuthi bakwenza ngempela lo ngoba ngike ngibona ukuthi ngathi khona okwenzala bona bobawuthu. Kukhona okwenzala manje bangifihlela mina. Mhlambe ngakwazi ukuthi nisesilana bekwazi ukuthi bekhulume. Ngiyazi ukuthi angeke uzokwazi ukukhetha omunye umuntu okudlula igazi lakho. Kodwa kuye kwenzeke kube khona labo bantu abakhetha abantu abathandana nabo okudlula labantu abazalwa nabo. Wena uyimuphi umuntu? Mina ukuthi bayathandana bawuthu sebemsisene. Ayithi usisi bayaqhubeka ngoba ngeke ngisahlala nabo bawuthu naye nje ubhuti wami ngisamazisa abanye ngaqhubeka nabo basho ukuthi halunganga empilweni yami. Angeke nje ngisahlala nabo. Uthando ngeke usaba nalo uthando labhuti wakho. Ngaba khona lapho kodwa uthe sondelane nami ngeke ize ngisakwazi. Sengirazi ukuthi sondelane nami. So ngamdela ubhuti wakho ngenxa yentombi? Hayi ngamdela ngoba phela intombi imithi ingane yakhe vele ubhuti. But leyo ngane uya-understand ukuthi izothi anti kuwena. Mekukuthi angihle ungangizwa kabi. But awukwazi ukulahla igazi lakho kodwa kulungile angifuna ukukufunza into yenza lokho kufiswa inhliziyo yakho. Ithi ngicongilandela bona-ke babasondela khona sokwazi ukukhuluma sonke. Yebo ngiyabonga. Ngiyafisa ukuthi ngidlulise ukubonga kunina nonke nikwazile ukuthi niphumelele kade kuyiwe emanzini beyohlambulula nje abantu abanye bahambele ukuthi bavulele inhlanhla zabo abazalwa nazo. Ngiyabona sibonile niphumile ngobuningi benu siyabonga futhi kakhulu. Into engijabulisayo mina ukuthi ngibuka ukuthi indlela enikhuthalele ngayo impilo zenu isho likhulu nakuthina esifakile isandla ukuthi nigcinene right. So osalileke noma kungenzeka ukuthi ubefisile Nkosi yami washo ukuthi akwazi ukuthi aphumelele kulokho kwedlule. So abaphathi bakwimpande zama-Afrika baphinde bakuveza futhi ukuthi bayayisa futhi abantu ngomhla kuSeptember. So mewukuthi usalile kulokho kwedlule lisakhona futhi ithuba ngomhla ka-20 September kuyobe kuyi-Sunday. So ama-testimony-ke asengenile bakithi noma ngingakakutholi ikhathi ukuthi ayisende eyakhe i-testimony usangayisenda nje ku-062 219 7748. Nakho okunye engafisa ukuthi ngikukhohlwe lapha kwimpande zama-Afrika bathe ngoba naku-August kuyinyanga yabantu besifazane so yonke into isespecialini nama-products eyinsizwa nawo futhi ase-especially nakubona abantu besifazane kuphela ngoba nakho sithi inyanga yabantu besifazane kuphela. So ungasali kuyobe ku-Sunday kuyobe kuyiwa futhi emanzini. Okwakho ukufona nje ku-062 219 7748 ubuze ukuthi njengoba kuzoyiwa emanzini yiziphi izinto okudingeka ukuthi wena uziphathe uma ngabe uzongena emanzini. Osisi-ke abasebenza efamasi bazonichazela zonke izinto okudingeka ukuthi niziphathe. And ngiyacela ezinye izazo ningayikhohlwa bakithi nenze sure ukuthi niyabuzisisa niyaphatha ngendlela enizobe niceliwe ngakhona. Kusawukuhlangana futhi lapha Shell Garage
ku Soldiers Way la kade kuhlangene khona ekuqaleni nakhona futhi kuzohlangana ngo-6 ekseni angeke lize lishona ilanga bekade bekhona babonile ukuthi asithathanga ilanga lonke umkhulu uzamile ukuthi asheshise nakhona hayi ukuthi ubesesheshisela ukuthi abantu abarojwe cha siyazi ukuthi ziningi izinto ekufanele nizenze nanosukwini kwayinathi mningi imisebenzi esibhekile usuku nosuku so besingafisa ukuthi kululeke isikhathi akekho umuntu ozothi ulibale kade kiwe emanzini wafika late kuba ngeke nje ufike sekuhlwile uzofika kusakhanya vele because kuzobe kuphuthuma kodwa lokho kuphuthuma akusho ukuthi nizobe nirojiwe cha yonke into izokwenziwa kahle ngesnack so uma ngalithola ngithuba ngoyedlule alingaphuthi-ke futhi bye. Sanibonani, ninjani? Njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukunazi, mina ngumamntolo ngwandlela, ngicela ukwazi khona lapho nisibonga. Mina nguThando Ngadlamini. Sibakhulu. Ubani futhi? Ngophilasi ngaNgcobo. Ngcobo. Yeah. Oh, okay. Mhlambe ngeke ngiqala ngawe bhuti. Odadweni, usisi wakho lo nalo munye usisi wakho ngale, mhlambe ninobudlelwano obuqine kangakanani kwenzakalani nina? Uwedwa nje ngala nangale. Okay, ngathi nje umuntu wakhe lo. Usisi wami lo. Umuntu wenu noma umuntu wakhe? Cha, umuntu wakhe. Wakhe. Wami. Okay. Yes. Okay. Then usisi wakho. Yebo, usisi wami. Okay. So mawubhekile ngesingawe yini nje mhlambe engenza ukuthi udadewenu abhalele kwishow ethi inkinga zomndeni ngokuzicabangela nje kwakho. Naneyinkinga ozaziyo ukuthi nibhekene nazo la endlini. Njengoba nihlala nonke. Ngokwazi kwesimo sethu sasisusa ekhaya mhlawumbe ngenze ukuthi mhlawumbe khona kwamphatha kabi sekukhuluma. Oh, malana kade nisuka ekhaya. Yebo. Angikaze ngigejane nje la. Ayi. Akukho ngathi ngiyakwazi mina. Oh, okay. Ngicela ukwazi esathi nakho dadewethu. Buqine kangakanani nomdlelwano phakathi kwakho nobhuti kamuntu wakho? Ngasho ukuthi buqinile ize ngeke ngize ngisho ukuthi-ke ngiqinile kuyena kodwa buqinile ngoba mina la ukufika kwami bengize ngosisi okuyena umuntu wami. Okay. Yebo. Akazathethe ubhuti ukuthi mhlawumbe sizohlala ndawonye naye khona la. Lutho akazasho lutho bangimukela ngezandla ezinhle ngoba vele umuntu angifike ngayo usisi wakhe. Okay. If kuyenzeka usisi wakhe-ke uyazula nje uyaphuma sosha umoya mhlambe benike nihlale ndawonye noma beninganakene vele? Siyahlala ndawonye isikhathi esiningi mase sibuka i-TV. Oba imase sesilungiselela ukudla usise ulo uthule ngekho ngoba umuntu vele othanda ubumnandi isikhathi esiningi hlezi ngekho endlini. Okay. Ubhuti usekwenzeka iphutha mhlambe wambona engaqokanga nje style. Kwenzeka ngithi ngiyadlulela nje ngambona ekamereni. Okay. Ngiyakuzwa. Ngokucabanga kwakho kungani umuntu wakho ebhalele ishow ethi inkinga zomndeni? Ngokuzibukela nje kwakho nokwazi izinto ebhekene nazo la endlini. Mangicabanga ufuna usizo ngoba umsebenzi oright bengaza uthole and benobhuti bayazama lapho nalapho kodwa nje akukho kuhlangana kahle. Ngiyacabanga ukuthi ilokho kuphela. Yeah. Okay, ngicela ukuchazela ukuthi kungani usibizile. Ungashini elilodwa nje. Ngiyaphila futhi. Siyaphila. Nginibizile la nginibizele indaba lenziya lapha endlini. Ukuthi ngathola emgqomeni i-pregnancy test. Wathi mangikubuza wathi intombi yakho. Kodwa manje mengikubona umuntu wami ngibona uyaphalaza. Awasafuna ukuthi ngimthinte. Ikho ngizobuza bhuti ukuthi kahle kahle intombi yakho awuyisho yona le noma mhlambe ikhona intombi yakho wawutshela ngayo. Ngoba yake sengayibona mina intombi. Mana-ke uphalaziswa yini noma unokugula wakho umphalazisayo? Hayi nawo ama-symptoms othi nje ngikhulelwe. Akasafuna ukuthi ngimthinte kanti isikhathi esiningi manje sesichitha nawe niyahleka nina maninayo. Mina nami akasahleki. Hayi, ngiyakuzwa dadewethu usho ukuthi wena uyangisola noma usho ukuthi mina ngijabula ukuthi wena usuzoba ubaba phela ngoba binathandana. Ngoba phela wangibuza ngithi mina ngakutshela ngathi nami ngithile.
umithise lokho ngikubizele khona phela lapho ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi wena umuphi lo muntu omithisile ngoba manje ngibizile la ukuthi bezongisiza ubhuti angitshela ukuthi ubani lo athi umithisile lo mina engamboni ngoba manje umuntu engazothi umithi la nayi intombi yami le yona engazothi imithi kodwa Angithi asakafiki isikhathi yonke into inesikhathi sayo asakafiki isikhathi sokuthi umazi kodwa i-pregnancy test ikwazi yilo ukufika endlini bhuti ukuthi bese endlini i-pregnancy test umuntu okhulele kodwa endlini akafike Yangixaka mina ukuthi uPhilaza akaze azayiletha intombi yakhe emqashweni kasisi wakhe. And then jiki sekutholakala ngePT emgqomeni. Hayo bafethu. Anilalelisise kahle nizwe ukuthi kwenzakalani la. yena befikile endlini uzombona kanjani hlezi ungekho na umuntu ohlezi esendlini nje ibhuti befike nini yona leyo ntombi yakhe endlini izoshiya i-pregnancy test kuphela ngaze ibona izolala Uke wayibona intombi yaPhilaza endlini? Hayi ayikho intombi eyafika la endlini. Oh okay. Beyaba nePT Philaza. Intombi yakho hayi bhuti angicela bandla ukuthi ungikhombise Uno intombi spiritual yakho girlfriend. yebo ngithi eyami ntombi thana nedlozi bhuti cha angithandani nalidlozi uhlezi esho lezi zinto zakhe Wena ovakashayo endlini yakhe. iyafika la endlini yami kodwa ukuthi angenzeli bo abantu ngenzela mina Kodwa ngeke ukuthi usisi wakhe akaze azaqondana ukuthi abone intombi yakho. Nihlala nonke? ehleze kuphi umhlale ngekho Okay kulungile nihleze ngeke but nangomunye uthi uhleze la endlini but lo muntu lo uyayivalela la ekameleni intombi ehlezi khona endlini nanzi intombi ehlezi khona endlini wena yakhe angazi ngibone iyiphi intombi okhuluma ngayo bhuti ngoba pregnancy test itholakala endlini kodwa intombi angazi ngayibona endlini okay mubuzele nami futhi into engixakayo khona sikwenzayo seke ngathatha ifoni yakhe ngakhuluma nawe ngakusendela imessage ngixoxa ifoni yakhe ngizenza yena ngibuza ukuthi indaba yengane sokwenze njani kube ngazi ukuthi usezobamba lo waphendula bathini bhuti uphendula yena lokuba mina ngathatha ifoni yakhe lo ngatshontsha yona ngakhuluma nawe waphendula futhi wena waphendula bathini wena phela noma utshela ukuthi ukhuluma naye nguwe ngithi waphendula uthi usisi wathatha ifoni yamuntu wakhe wayibuza wathatha ifoni yakhe noma yamuntu wakhe ngathatha umuntu wami ifoni Yes wena waphendula wathi ngakhuluma naye angithi uyena waphendula yes ke ngathi uyena nje lento ayibuzayo ibuza kwena ngilana ngifuna ukuthi ngizosizakala phambi kwabo bonke abantu bazi ukuthi aseke sizoqasha manje bhuti okay beka nje izinto usetholileke ulwazi alutholile wabuya ngimi wazokhuluma nami ulwazi engitholile Yes, bengatholi ulwazi ulwazi ubefika ngabe usetholile angithi uthi wena wakhuluma nami ngaphendula yes yes wabuya niwazohlala nami phansi ngoba iliphi lo lwazi uhlale kanjani nawe manje Ngoba kuyimanje nami phansi uyangisola kwamele angithinde naye kwamele adlalise phansi abezisisi isikhulu okay kulungile wathi iliphi leqiniso fanga buyalazi abukho manje umndeni onje bhuti siswami mina engakusho ukuthi usisi wakumele yena ebuye kimi ngithi usengilokhu njanile ngekholo wangibhaqa kumayesho kwakumele ebuyeke asibize nolokhunja nosisi yes asibize akhulume nathi okay asicabange ngendlela yodwa singabantu okungenze ukuthi khona wacabanga izinto eziningabi ngesikhathi esisodwa engazi ukuthi yini lento ayibambayo umhlolamuntu lo mina sengibuza ukuthi kuwena iliphi lelo qiniso lelo uthi ngiyalazi bhuti ngoba waphendulwa phela axoxe nomuntu wakhe indaba faxa nomuntu wakhe uyahlangana bhuti athi ngihlezi ukhona endlini sihlala sibathathu ngakhuluma futhi nawe efonini wangiphendula bhuti wathi awuhlangani manje nawe wathula manje wathula nawe manje wathula-ke nawe wena uyadelitha wena ngisho efonini yakho akuthi asho intombi akazi wayibona endlini intombi ehlezi khona wena kodwa usho manje ukuthi awukazi uzuyibona intombi yakhe yala lesi siphebe siwuthando singijwayela kabi sesicaba sasibonele vele sona size simithela umfowethu ehlala naye ekhaya yona lengane abathi bazoyizala yona izobe ithini kimina ukuthi wathini waphendula wathini ngitshele naye ukuthi lento leyiphelile manje waphendula wathini ubaba enganyakho bhuti Wena wasala thatha ifoni yami wakhuluma naye. So bese kubone lokho. Ubaba nganyakho na. Angichaza wena umthembi umuntu wakho umthembi umuntu wakho wena chaza ubhuti wami ubaba enganyakho yini wena bhuti manje umuntu wakho umthembi yabo kade angitshela umuntu wakho uyena muntu usacela ukukhuluma naye umuntu wami ngoba yabona njengamanje khuluma njengoba sekula shuse usekugcineni vele iqiniso kumele ulazi ngangifaki mina kodwa ukhona nje ngolunye usuku ungekho ngicabanga ukuthi wakade ulanda abangani bakho nahambile
Ukhona owenzekile phakathi kwami naye and bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani ngoba nami ngithole late ukuthi ngikhulelwe. Bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani. Kodwa ngicela ungixolela ngalokho. Bengingaqondile ngoba angithandani nawe ubhuti wakho. La ngangize ngawe. Wazwamitha? Kwenzeka kodwa okokuqala wazwamitha? Ngiyaxolisa. Ukuba ngizanga lapho uzongitshela nini? Into ebinzima leyo. Ethula Into ebinzima leyo ngoba bengazi ukuthi ngizoqala ngaphi. Futhi wena Kwamele ngenze futhi. njani mina sisi? Wamele wenze njani futhi? Ngoba phela washo ukuthi akaneliseki anifiki Ima usuyadinga lento manje. Yindaba watshele wena. Wayathembe wena ukuthi angaze kutshele leyo nto. Ngabona ukuthi Ngey'ndaba zabo zasekamereni nomuntu wakhe. ngabona ukuthi wabona phela ukuthi yimi engizomsiza. Engathi ngenza iphutha elikhulu la. Futhi ngenziwa wena lento usho ukuthi uthi ngoba nje lengane le ekhulela ingane yakho. Wena kumanje ayikazi zibonakala intombi yakho. Nangokhaya. Kodwa uyakwazi ukusiza udadewenu ngoba inqana ukushayela. Angihlezi ethi ngishimane. Angisiza impilo, angisiza. Oh uprove ukuthi awusona ishimane ngentombi yakhe. Ngeke phela kuhlala ikati negundwane endlini eyodwa. Abona ngalesikhathi esethi ngishiye ikati negundane mengabe mina ngiphumile ngihamba. Lapho uvedane wanginyanyisa. Ngakutshela Shothi kwa mina futhi angijikela ukuthi ikati negundane lihlala endlini eyodwa. Kwenzakala ngijikele wena. Uyanje lo muntu uthandana nabantu besifazane nje. Uyamanje uthandana nabantu besifazane. Akanayo ingane lo muntu. Wena ubuka konke lokho. Okuchaza ukuthini ukuthi senga uvumeleke ukutholale nawe ngoba nakho unengane phela yena. Cha ngisho ukuthi kuvumelekile. Uthini futhi? Uthini kanje ngamazwi akho? Engizama Uthi intombi yakho le futhi. Akuyona intombi yami. Kwenzakalani pho? Wena ke kade uthandana nalomuntu wawuthi ukuphi okuzokwanda ekhaya. Okuzokwanda kuphi? Wena ngabe wajabula nje ukuthi wena kuphi okwandile ngawe ke? Wena uziphe zakhe ingane nomntwana ekhaya jabula ufana nokuthi umntwana wakho lo. Shothi ubhuti ufuna ukwandisela. Wintombi kasisi wakho. Wena intombi yakho kanti. Khuluma phela nawe kwandile kuwena esothi bebandisa. Khuluma phela nawe. Siswamenda udlisa untombi yakho uDodo serious. Lelo ketshezi lelo lwangena kuwena ukuze kube khona ipibhom lapho. Ucabanga ukuthi alikaze lifinyelele gosh. Isiphinde singaka usithatha phi? Ubufuna ubaqhatha vele wazela ukuzobaqhatha bawathu? Cha. Wazela ukuzobahlukanisa? Cha. Njengoba bona bekhuluma so kanje uhead manje Jabula. Angijabule. Right. Cha. Pho enze njani umuntu wakho? Ngisazozama ukuthi ngikhulume. Leyo ngane Isazothi isazothi anti kumuntu wakho leyo ngane futhi. Ningenza u-anti. Ngamtshela kodwa lo muntu. Ungenza u-anti ngomuntu wami. Ngamtshela ngathi angahlali isithombe yakhe ingcono kube uyena oyivakashelayo. Uyena wenza umngozi. Yazi siwenze njani Ngiyaqola ukuthi kube uyena ovakashayo entombini. Yes, kwakumele kube uyena. Ngizohlala aphinda ayishiye la ngomfana nami. Wafuna lo mqasho. Uba umqasho kabalo. Imini engaphuma ngawo ufuna umqasho ngoba ngenzela ukuthi umuntu wami ngihlale naye. Ubhuti wami wase ngimthatha ngoba vele ekhaya sizwani. Ubhuti wami uzala umama oyedwa uzala ubaba oyedwa. Kanti angazi ukuthi ubhuti uzongakhela umuzi mesho nomuzi akhela yena umuzi. Ngoba esho nje ukuthi angazi mina. Yebo. Phela ukuthi wathola umqasho akusho ukuthi wena uzongishayela. Khuleka ngiyaphuma ngisazophuma ngiphuma. Okay, uyena otholela umqasho. Yeah. Usubona umuntu wakhe uphinde futhi ulethe umzukulu wabazali beni. Ngobani? Uyamthanda usisi wakho kodwa? Wayifikela umuntu mina ngicela. Cha usisi wakho uyamthanda kodwa. Ngiyamthanda usisi wakho. Umthanda kanjani ukwenza izinto eziso usisi wakho kodwa uyamthanda? Uthanda lo. Angumfana kodwa mina nginemizwa. Umuntu mayifikela endlini ngigcobela. Intombi la inyanga ayisekho nje. Nathi intombi esikhona emhlabeni kuphela kasisi wakho. Sekuyiyona ekhona nje. Cha ngiyona. Ngoba phela yakhe ayikazi zibonakale la endlini. Wakhetha usuqonde kwintombi kasisi wakho for in. Iyona yafikela. Okay, asakwazi ukubuyela emvani manje. Ibuze ukuthi ngaye ekameleni la. Wena uthini? Ibuze ukuthi ngaye. Wase wathula wathini wena ke? Waqale wambona enqunu. Phela kangisiza umuntu oyeqala. Waphenduka bambuka wadlula noma wangena ngalo lelo suku lelo kamera umbona enqunu. Akulona lelo langa ngadlula nje ngayikamereni lami. Futhi naye ngicatha kabonanga lelo langa. Kwenzeka kanjani? Ubani wayekamereni lomunye? Ukuthi wena wabona. Ubani wabiza umunye? Ngasho ukuthi imini wayekamereni lakhe. Wawuyofunani nje awungitshela? Ngangibhorekile kahle ukuthi ngalolo suku ngangamboni la esibuka khona eTV ngaya kuyena. Oh kahle wena ngizothini? Usifebe?
Usifebe wena. Cha. Wasuka waya ekamereni kuyena Uborekile. uborekile. Uborekile kamereni lakho ubhuti. Isifebe ahlahlo wena la. No, angisona. Ngangithi mhlambe uma ngiye ekamereni lakhe ngoba ngimbone ngathi akekho right. Hayi bo mina ungibone mina mangekho right. Ukungibona ukuthi Mhlawumbe uzozama right. ukumenza Isikhathi esiningi usungekho endlini. Bengikhona kulezi insuku nje bengikhona endlini ubani bengekho right phakathi kwami nawe ngoba bekuwena ubheda uhlini. Ungibotha ngekho right mina. uthanda ba kahle. Hayi Ngiyamthanda Akusafuni ukuthanda Pho isifebe wena. nobhuti wakhe. Wena bhuti nawe isifebe Ubhuti wakho angithandani uyofebe. naye. Benza iplanile lo mntwana. Qhubeka nobhuti akusafuni. Ubani ufuna cha phansi endlele yengane. Ubhuti. Kusho ukuthi kuzomela sibambisane naye ngoba Aha. sesisoba naye ubhuti wakhe ngoba sesisobabili. Asasiza ukubaleka sekwenzakalile angithi Mina ngiyahamba. ngoba ezela ngicabanga ukuthi befuna indlela yokuthi sikwazi ukuya phambili. Ngifuna iqiniso ukuthi Ufuna vele iqiniso. kanje. Uyahamba. Uyahamba. Ngifuna iqiniso ukuthi livele kanje mina ngiyaphuma. Usamfuni. Hayi asasifuni isifebe lesi. Okay. Shuthi ingane yami uzoyibuka kanjani? Isifebe lesi ingane eyifebe shuthi kahle kahle ifetshiwe leyo ngane, ifetshiwe leyo ngane, ifetshiwe leyo ngane. Ngane ifetshiwe leyo. Nayo ngiyitshela ukuthi wena ngane ifetshiwe. So mawuphuma la endlini shuthi uyabashiya bodwa bathi. Hayi ngiyathutha mina kuyimanje mangiphuma nje ngiyothatha impahla zami zonke lapha ngiyaphuma nje kubona ngifuna ukubabuka sebeyangidina. Nizoyixolisa kodwa? Sebeyangidina safuna Okay fine ingane ngeke isabuyele emumva ngeke sakwazi ukuthi sicishe lento eyenzekile kulungile but ukuthi kube khona ukuthula ke ethi ehambe nje at least senixolisile nizimisele noma cha. Mina ngimisele Ungaxolisi qhubeka ulifebe enzali ingane ufebe. Uhlukane namphakathi. Umisele ngokuxolisa ngoba ukufika kwami la bengize kuyena and okwenzekile ngangayitshela ukuthi kuzokwenzeka uma ngifike ngiletha la njengamanje kumoshakele vele kodwa ngiyafisa ukuthi ke noma esithatha isinqumo kodwa ngibe sengixolisile ngoba kwenzekile. ngicela ukwazi la uyazimisela kodwa ukuqhubeka udlele esitsheni esisodwa nosisi wakho noma cha. Ngicela ukuzwana. Ngoba ngiyambona akasekho right emoyeni. Angithanda ukumbona ngekho right emoyeni. Uthema uma ubhizi nje embedeni nentombi yakhe wakhohlwa shuthi ukuthi awuthandi ukubona ngekho right. Bawuthi kuzofihla kuze kube nini? Ayi. Uyalahleka ucabanga mase kukhona umuntu esifazane. Oh okay. Yeah. Ngicela nikhulume nike ukukhuluma nosisi wakho ukhulume nomuntu wakho noma ngizothi ex muntu angazi but khuluma naye nanga ke TV ukhona la. Nibone ukuthi nizokwenza njani. Wethuli ukuthi wehlisa umoya ngoba sekunje. Ungathatheli izinto phezulu. Ngothathela izinto phezulu uzomosha kakhulu uyasazi isimo esisuka kusema. Angisadinga ukho sezomoshakala ngoba ngisanibona fanele awehlise umoya. Angifuni eduze kwami. Angisadingi. Lo ngale mizalo ngizoyitshela ngalo. Wena makuthiwa bewuyeni kuzowehlisa umoya wena ke. Benzozama ukuyitshe inhliziyo ngithi ngifisa ukuthi Ingoba nakho akusiwuwe nje. Ngaba yikho into enjalo. kodwa ngenza noma yini uzebona ukuthi ngiyamxolisa futhi Hayi into bengiyifuna vele lona leqiniso lokuthi wazi ukuthi kwakuyimina lo engikhuluma nawe ufuna kwangayena. Okay. Angifuna ukuthi wazi sengiyazi. Nawe. Qhubeka. Kodwa ufuna sibe nesiphetho ke empilweni. Mina sengiyazi. Ushilo wathi uyahamba. Isona siphetho lesishuthi mina naye sobe kukunepana. I think usabeka isikhathi. I think usabeka isikhathi kube khona okwenzala ngeke kwenze lutho. Sekuphelile bhuti kuphelile ngathi kuphelile ngayilo. Kuphelile nangami nawe. Qhubekani ubabili. Niyasala nodwa emshadweni? No mina ngicabanga ukuthi kube yimina ohambayo. Kube yimina ohambayo. Ngoba njengabhuti ka ex yakho. Ngoba njengamanje baxabene bangabandawonye baxabene endangazi ukuthi lokho kuzolungiseka kanjani ngoba nesimo sabo ngiyasazi. Yeah, but ucabanga ngalokho the time ubhizi noPhilas. Kodwa yamngana indawo ke. Abeli planile lento. Bese ngayiplananga. Into kodwa nawe wrong. Usuyalwa manje akingana indawo. Akingana indawo usuyalwa manje. Why athanda abangani bakhe azuthi unomuntu wakhe amnika isikhathi lo muntu lo. Uyakunika isikhathi. Kodwa manje lokho ukunikezwe negunya lokuthi ungazenzela nje emzimbeni kamuntu kasisi wakho. Ngisho ukuthi uphumile ke wena ungeni indawo lapho.
Kodwa ngcono ngoba ingane eyakubo. Kube yangaphandle, kube lento yenze ngaphandle. Yazi Vedane uthule manje, Vedane uthule manje unake nawe ukuthi futhi uyahamba komunye. Amuthini uyahamba manje nalengane yakomunye. Abo manje Vedane uthule sengi-right nini? Shuthi uyena ongayiphethe kahle. Uma uthi uyakomunye shuthi uyena ongayiphethe kahle. Khuluma naye ke nami uyahamba mina sengihambile impela. Inqubekela phambili ithini? Mina ngiyaxolisa. Nikwazene nje enhlizweni ngemkhonto futhi kodwa okusuka manje ngiyaphambilini kufanele yenzeke. Mina sesingihamba nje manje ngiyofuna nje umqashi wami. Ngiyaphuma bona mhlawumbe bona sebengayibona ukuthi benze njani ngoba bana bamithisene ingane. Philas, uthini? Mhlawumbe uzokuthola ukungixolela enhlizweni yakhe. Mesha umoya kawushaya umoya noma futhi nami ngamshiya mawuthi akanankinga, yabo. Okay. Yeah. Ucabangani? Bengithi mina kufanele kube yimina obashiyayo ukuze bezolungisa izinto. Kodwa ingane yakhe so sixhumana ngikhuluma naye ukuze bezoba right ekugcineni. Ukuxhumana kwenu nokukhuluma kwenu shuthi Kuzobe kumayelana nengane kuphela. Awungikweleti ukuthi ungichazele lokho. Yinina bedinoba u2 mina kade ngingekho lapho. So angazi ukuthi mase nizoxhumana yini nisazolokho nikhuluma. Because phela uthe ubekusiza ngoba uthe wena umuntu wakho akasakufikisi lapho kufanele ufika khona ngingazi ukuthi kufika wapi wathena ubekusiza. So nangelinye ilanga uyofika isikhathi sendlala udinga usizo futhi nakhona. So angisangeni ukuthi mina nikhuluma nithini. Ngifuna ukwazi nje ukuthi kusuka manje ngaphambili yini ezokwenza niyathandana niyalibeka ngembaba ukuthi okay sesiyathandana usinengane si right. Noma nizolokho nenze engazi ukuthi anifunani ngoba nakusakhona uthulile. Mina nje ngizoyinakekela ingane engingakusho. Uzoqhubeka. Umuntu wasisi wami lo abaqhubeke nento yabo. Umuntu kasisi wakho lo olala naye wena. Yes, vela ngibeka umuntu wakhe. Ngazi ngesilimi ngisho wena. Yeah. Okay, kulungile. Sanguso wesilimi. Thulile. Angazi ngisadinga ukukhuluma nawe wedwa. Kodwa sebengekho. Zikhona izinto eziningi engifisa ukuthi ungitshele zona. Asikwazi ukubaxosha manje bathi ngifuna ukukhuluma nawe. Emva kwakho konke sekwenzakalile lokubhalela la public life. Basishilo bathi bazongisa kwi-counseling ngoba ngikho right angakabi right ngempela. Angikho right ngoba sengitholile vele ubhuti wami gcine evumile ukuthi hayi ngempela uyamithisene benomuntu wami. Kodwa ngoba bathe basazongisa counseling mina ngidecide ukuthi ngiyabashiya ubhuti wami nomuntu wakhe mayengane yakhe. Ngiyiphumele mhlawumbe emva kwayo counseling ngizobe mhlawumbe ubhuti wami sengikwazi ukuthi ngimxolele noma ngicabange ukuthi siqhubana kanjani ngoba hlahle vele umfowethu esiphuma naye isithuno esisodwa. Mbuka lapha ekhaya ngizibona nani siphethe ngani silana ke la sikhona bafethu kuningi kakhulu kuningi ngangozulu angazi ukuthi kufanele kuqalwephi kubheke ngakuphi kodwa asikwazi phela ukuthi sesingajezisa ukuza komntwana emhlabeni umntwana ayigcila langa ukuthi ufuna ukufika bamlandile nje bodwa ehlalele lehontshi bazomlunguzisa kulomhlaba lo onje bathi ke ya sazikhuluma nothulile kuningi ayikubuye ngazi ukuthi uthulile uyayiduba ke nje le akafuni bakizwa kwaleyo relationship yakhe nentombi yakhe akasayitholi kahle nalena nje yokuthi uzoba uanti umntwana kabhuti wakhe entombini yakhe abafethu angijaji but ayingeke ayicabangelani la eminyaka emndenini baba yedwa mama yedwa and then boom iboom bafethu ngeke mina ngazi ukuthi masizalwa sonke sisuke sizocabangelana sisuke sizothandana ngokungaphezulu but izinto ezenzakalayo nakho kwenzekile because nakho sibizele kona ngiyacela ngakhohle ukuthi subscribe ulike share ngenzana kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
omama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.